7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo-7 kuya ku-8 p.m. You are listening to the best nighttime radio show in South Africa, the award-winning Indaba. This program is not suitable for ingane. Isikhathi sokuthi sikhulume ngomdavazo, sikhulume ngompiko, sikhulume ngocansi, sikhulume ngenkonzo yasegamereni, sikhulume ngomdlalo. Yiyo yonke leyo ndaba, but kulolu hlelo ukuthi inyanga inje sifike sikhulume about this and that. Kodwa khona indaba ezithinta emoyeni because kwawona umdavazo ngeke ube right uma ungakhululekile, unematter ongakayi resolve. So namhlanje ke itopic yethu leyo. Let me welcome uDoc. Efake ingubo yakhe orange. Yes, that's orange because you always say me I'm color blind. I don't, yeah, okay, I see it's orange. Kanti? Nawe futhi ufake utie onama stripes are orange. Yeah, bengithi uzothi nawe futhi ufake boxer shorts enama stripes are orange. Oh, lalela kunendaba na boxer short, kunendaba nokuthini ngaphakathi kwi-boxer short. Oh, of course. Did you hear that? Akubalekile ukuthi yini ekurepwe ngayo. So it's like saying on this show we've had amajita bethi yabo intombi yakhe isuke sikujwayela kabi uma isimixa ubra nephenti okungamakhala zehlukene ukuthi seyiphelele play excitement to match ngeke igqoka iphenti lenembobo bese kuyolala ebusuku and then abanye bathi no actually yona let excitement well different strokes for different folks. I suppose ukuthi when it comes to uthando even izinto izinto ongatholi ukuthi omunye umuntu akanandaba naso but ngoba umuntu uyamthanda yebo. Absolutely Mthiyane, and I think that is the beauty yokuba nomuntu omthandayo ngoba umukela lokho ayiko and lokho ayiko kuba into oyithandayo nawe, embracing it. Sure. Namhlanje ke dokotela sikhuluma about someone ongemukelekile when you are not being embraced. Ka partner wakho ucabanga ukuthi abakufuni or sekufikile kuwena ukuthi abakuzwa. Udla imali kaBhuti. Qala sasithola asayitholi and akasifuni senasikhathi. Yes, uthatha okwala ekhaya ukuyisa kwabantu bakubo mama wakhe efonile ugxuma kuqala but la ekhaya kwenzeke the same way futhi ozothola ukuthi kubo kamkhwenyana uma kodwa bamphathi kahle nakhona futhi kubo kasisi. Yes. Umkhwenyana uzodla imali kasisi wethu ngoba phela siyazivela ukuthi lo muntu lesikhathi behlangana ingane la ekhaya ayivele igrand. Yebo. Yasakhela umuzi lekhaya useyogana manje imali ethi useyiseka Mthiyane. Yeyona leyo nto le. So that's what we are discussing le dokotela and angazi when you also do research lento uyithola in all cultures. Oh yes. Uyithola nje ko wonke ama cultures. Absolutely Mthiyane. Yeah. You must sikhumbula izithando zethu high by the way. Hi. Yeah. Look Mthiyane, you must remember uyazi uma umuntu angena ku relationship nyume yipi usuke efuna ukuthi naye kube khona le belonga khona kakhulukazi ngakashadwana but the minute sokushadwenwe that's when idrama siyaqala ke manje kuma relationship. And you know sometimes it's understandable umuntu wakubo lona and ukushada does have some kind of isolation nento ethi useyahamba uyoshada so somehow iba khona leyo nto emndenini yokufila angathi khona into ezilahlekelayo thina ukuthi ngokuthi umuntu uyoshada nje whether wesilisa or wesifazane yes I'm with you kuba nalento ethi useyahamba uyoshada so kunento ethathwa kuthina obokungeyethu obokade kuumndeni wethu manje usoyokwakha umndeni nomunye umuntu. All right, so already lokho kuyasho ukuthi sekunama grounds ke manje of ungazwani ne competition kancane. Now the problem comes in when kunama differences and iwona lawa agcina sebanga ukuthi kube nokuhilizisana somehow status nje wadukushile eqaleni status leso Mthiyane whether you like it or not status see it matters kubantu bomndeni
le ntombazane ngifundisile lekhaya sifundise ngemali ezingaka siyahamba manje siyoshada le ntombazane izoshada lo muntu okade ezala eshiya abafazi uzala izingane lapha yana manje usezothatha lo wethu. Again, that is insecurity yokuthi lo muntu usey second hand ukuthi uzothatha ipride kuthini. Le ntombazane sizeli nezinye izingane kodwa sizogana lekhaya and umfana walekhaya unezingane ezinye noma bezinye izingane abazele lekhaya kuphela angabashadile. So all of that hamsana status wenzani ingane lekhaya ifundile iudokotela wena uyini uyabona. So all those things kuba into ye status lekhaya sine background ukuthi obaba balekhaya othisha bonke and yena uphuma kumndeni onjani. So status it's a big role ngoba isihamba nemali futhi into ye status. Then comes I culture. Inkolelo ukuthi umuntu ukhulelwane umunye uzothi ayi uyogana kumabhenanyawo lapha yabahlaba thina hlabe sindisiwe or laba abanye bakholwa laba abahlaba into enjalo. Even ama tribal differences, umZulu umXhosa iNdiya umZulu uyabona umlungu umuntu, all of those are creator into ukuthi abantu bebe insecure. And it's up to nina as a couple yokuthi nibenze ba relax ngani ngoba ekugcineni kusuke kungakona ukuthi banzonda cha banzonda but basuke nabo benokusaba besabela wena omunye ukuthi uzoba right yini lo yakhona lo muntu u good enough na kuwena uzokuphatha kahle yini. So sokukunina ke as the couple ukuthi benzeni laba ba around nini ukuthi babe comfortable ngothando lweni. Yona ke topic yethu namhlanje leyo ngiyafisa ukuzwa ama stories akho kwi lesson oyifundile yini ongayishare with umunye umlaleli wethu leyo ukuthi abantu bakubo komuntu othandana naye abakuzwa kumbe mhlambe wena ongabezwa mhlambe khona nje izinto abakucika ngazo. Inumber 0861596596 on Facebook ipage lithi Indaba with Alex #ezocansi. Akhona ama red flags ongabona ngawo dokotela ukuthi ay le family yalomuntu ayingiphiwe you know Mthiyane ifamily and in all times nyoma yipi family ozoyingena at any time it's going to be difficult ngoba nabo basuke befuna ukubona ukuthi baplace ekuphi. That is part of you knowing each other. But uma senithandana nomuntu wakho and ifamily leyo isizathu sokuxabana kwenu iyanixabanisa kunento ayishoyo kuloya mhlambe uyakwazi mhlambe intombi yakho kodwa udadweni uma esehamba ayixoxela ukuthi hey lo ubenza ukuthi nokuthi onke siyanixabanisa angithi uma sebesho izinto ezizonixabanisa. Number 1, that's a red flag. Impasobhe lo muntu ngoba kumele ngabe phela uyamprotecta lo wakubo angajaha ukuthi ambhece kabi amsho kabi kuwena wena ungamxolela ukudlulisa lokho ngoba igazi lakho lona abekho related uyabona. So number 1, if kukuthi khona lokho ukuthi banixabanisa uthola ukuthi laba basemzini or ekhweni bathi uma kwenziwa izinto kuhlelwa bakhohlwa ukutshela izinto uyabona. So kuma plans abo kube nezinto eziplaniwe by the way ngesonto elizayo ekhaya kunokuthi uyabona should labantu abakuvalueishi really. Also uthola ukuthi kakhulukazi omama benza lento oma in-laws omama uthola ukuthi uzohlala ukucorrecta njalo noma ukuthi kunento yenzile uzama ukubonisa ukuthi awazi uzama ukucorrecta even in public kuphambi kwabantu uzocorrect. That should be coming from a good place. Ukuthi correct kunendlela ufuna correct ngayo. Even if wenza into engenziwa le ekhaya kunendlela ekuthakubizele eceleni cha umntanami phela le khasi ke senze kanjena ngibonile ukuthi wenze kanjena lapha yana kodwa akaya kulutha abanaka ngabanye sengenzela nje next time kungenzeki. Angaveli nje akutshele kwenze phambi kwabantu ayike makoti ayintombazane yama kwenziwa ke lokhu le ekhaya. Uyabona lo mehluko lokho. But also abantu abakuhlebayo ekakhulukazi lento yenzeka ke kube sifazane ubona ungena ekitchen nje ukuthi awubakhuluma kahle thinking mu notice nje kahle to be fair le drama inomuntu osifazane phakathi I few la uthola khona ukuthi
the guys yes, involved. I few and lawe Yeah. guys khathi esiningi a financial or asekufebeni ukuthi bayamazi ukuthi kade eshada lo or unengane Ngane eziningi yonke, yeah, ngaphandle uyabona sure. sokukuleyo behavior but Alright. abantu bakomakoti or bakantombazane generally baba nayo into yokuthoba nokuhlonipha and laba baseliseni bona baba nento yok ownership ushadele le ekhaya Okay. uyabona usuzothatha isibongo sale ekhaya Oh, so suzoba makuse kitchen bewusaphumile sebeyakhulukhuluma. masusubuya sibebuza into encane nje how hey lengane lena how bongakhulumi ngale ngane bayamaketha uyabona nje. yeah but Yeah. ukugosipa so then Sure. it's normal kuzokwenzeka don't take it to heart wena thatha Sure. irole yakho ne responsibility yale ekhaya yokuthi uzeleni wena le ekhaya and uzele bani and kuzokunikeza ukuthula nawe enhlizweni yakho ukuthi lokho abakwenzayo wenze lokho ozokwenza nawe and live with it. Before I take my call stock, you hear this a lot makusuke kuyimshado. Odadewenu nobhutwenu nabashana ade nje beyicela kalula imali kuwena ama birthday abo abaziwa wena and mabefika lapha sekukhona impahla ongasayithandi wena you upgrade the cell phone iyakubona. Now that you married sekuzothiwa ke manje abangezi kuwena sekufanele bezodlula mina is that practical though? It's not futhi kuzoxabanisa lokho Mthiyane ngoba uma senishadile nonkosikazi wakho it now means kwa wena imali zakho uzidiscussa nonkosikazi kuqala even before uya kuma wakho noma abantu bakini. Now if kuukuthi abantu bakini sebevele bahambe baye kumkhonyane eqala esezwa ngawe usuzwa ngaye ukuthi cha ekhaya uma kulenyanga ezayo ngizomenzela ikhishi ngizomenza even if that's a good idea ukuthi leyo mali uthi ayiyekini for logo sizofika kabi inkosikazi ngoba manje kuba ngathi nenza ama decisions nodwa and niyamkhipha yena kuleyo decision making process. Yeah. Nanso ke indaba. Ngisenanda now sawubona Anonymous. Baba alasenjani Siphilile kunjani kuwe? ngiyaphila ngibele Dr. Mthiyane ngiphila kakhulu yena Yebo baba. Bosiyami ngila ngenanda yazi neleni ithintayo ingikhumbuza kude isehlelile ekhaya ngafunda kuyona mama Mthiyane ngifundile kuyona kakhulu ngafunda kakhulu kuyona Kwenzekani? baba mhlungu ubhuti wami akafundile Yeah. wathatha umakoti vekhaya ufundile othisha Okay. indlela kubo ngendlela wawumbukela phansi ngayo ubhuti ingawo ukuthi ngisho mhla beshada uthi ubhuti ngenhlanhla lesaphusha walobola ngokusheshsha washida ngokusheshsha and mhlabe begana kwaba nzima bamshiya bathi bona bamshiya emzini owayo yabona bahamba so mina on my side I learned from there ukuthi imndeni aba ikanje kufanele sibambe kanjani thina mina like ngangena kumakoti wami omunye ngathula umakoti wami mina emzini la ekhweni lami mina ngathola ukuthi ubaba wakhona wangemukela ngani indlela because ngalesencane wathi mntanami esho kumina mntanami hamba lo muntu wakho mina njengamanje ngiyaphuma kuyena ethi yaphuma enganeni yakhe ngeke sathi ngalutho sesitathulweni kuyaphezulu imina kufanele ngigqokise ingane yakhe as sengiyithathile ngayenza umuntu osengaqoma yabona Wow. Yeah. Naso ke story. Yes. Look, Yep. and uyambona ke yena ukuthi umkho wakhe wamnika irresponsibility wamnika nejogo lokuthi ngiyaphuma mina but nginikeza wena manje okhiye Yeah. ukuthi thatha over kule ngane yami kube wena o responsible Wenze lokho Uyabona? ekade ngikwenza Ayibe kuyo. ngikade ngikwenza nami so automatically naye ubhuti leyo nto izomenza afeel valued ukuthi lo muntu uyangibona isithunzi sami and naye afile ukuthi kumele ngi act up to ama expectations alo Sure. baba. No siyabonga kakhulu particularly from istory sika bhuti wakhe kuyena kwenzeke nje okuhlokile so kusho ukuthi ngamazwi usho ukuthi abasekhweni lika bhuti wakhe benza kabi kunalokho yena kwenzeka kwelakhe iko. Yes but awungitshele bhuti basazwana ubhuti wakho nomakoti wakhe. Oh he's gone. Oh. All right. No, he's gone. Because you know Yeah. why I'm Why? Yeah, because that's very important ukuthi again
abantu basemzini nasekhweni bazozenza izinto ezivuna bona. So ku up to nina ke manje ukuthi nibaprove wrong. Sure. Because if kukuthi abakufuni vele wena umkhonyane ngoba mhlawumbe bathu isichaka onjani njani. If kuukuthi wena suwenza izinto suyayishiya futhi intombazane awubaprove yini wrong kwaseqaleni angithi sebezothi vele that's why sasingamfuni ngoba sasibona ukuthi unayo lenhlansi enje kuye sasivele sishilo kanti wena prove them wrong ngoba niyathandana nalona it's time isikhathi isona esizokwenza ukuthi ikuprove ivalue yakho and then bazoshintsha nabo. Topic yethu namhlanje abantu bakumuntu othandana naye abakuphiwe kumbe nawe awubezwa 0861596596 ingagcina yini iphelele ngempela leyo relationship ugcine kungashadwanga or noma kushadiwe and uthole ukuthi babe nepart 0861596596 khaya lihle yebo sanibona shokhaye kunjani Buda Alex no si right kunjani Richmond sihlala wona amakhaje nesomiso samanzi nogesi njengenjwayelo wena ayibokunetha nje ekhaya wakhala ngamanzi manje ngesomiso la ngishoni ngadedela isigubhu 1% kodwa amanzi nje ahlezi nje explode izwa kahle but asikhuluma ngamanzi namhlanje sikhuluma ngendaba yezothando zihamba kanjani lapho kuwena okwamanje nabandla okwamanje kusahamba kahle bhasi le ndaba engikhuluma ngayo engidlulile kuyona kodwa engadlula ngehu yabo mina lento yayihlanganisa abangani nomzala yabo umzala womuntu engangiphusha naye kodwa umuntu sasitholane kodwa kona emalini ngenxa yokuthi ngabona ukuthi ngilo muntu onothando oluningi naye kanti unothando oluningi bazwana kodwa umzala lo noma kuyinto engayithola after wayengangizwisisi kahle ngenxa yokuthi izithelo zamzala lo wakhe lo ngangitholana naye zazingasatheli kahle sekusini oyisebone ngawuthi mina manje sehamba phambili kangakuba indawo yabhidlika yaqhumuka ithumbu sekulahleka ifoni sihleli sonke kuyimina umngani wami nawo bo2 kwalahleka ifoni yatshotshwa uyenzala mangizwa lo kodwa kwasolakala mina nomngane engifike naye so wekupenda wengakufuni efuna manje ukuthi waliwe wena wekhaya awungitshela wekhaya sometimes umuntu usuke engakufuni because kukhona into akwazela yona azikho indaba ukuthi uyena umzala lo wekazela kona ngereputation thizeni yakho ikinga indlela ngahlangana nabo ngangiqala ukubabona babehlaleka imakamashu nangihlale koSikhawuleki so nje sahlangana uConnect washi bazana lapho singazani nje yes ngase kushuthi babe class nje ekhaya kuzokhala ngaleyo ukuthi umzala ade esinika imali but now umpompo usuvalekile it's common it happens sure so now how do you protect umuntu wakho ngoba iqiniso yelo ukuthi uyabaza abantu bakini and so how do you protect umuntu wakho ke from them you know it's very important Mthiyane ukuthi ungahlebi nawe you know sometimes uyakwazi ukuthi uhlebe nawe ngomuntu wakho kanti uzitshela ukuthi uyaxoxa kanti uyahleba so it's very important ngoba subanikeza labayana iammunition uyabona uyabalolela laba yani isikhaya sokuthi bazoshaya one day ngoba sebezothi vele ubhuti akamthandi or very houses akamthandi uyamuse or whatever musu ukukhuluma kabi ngomuntu wakho kubona if kuukuthi kunengcabano phakathi kwabo okay number 1 vele khona ozolimala Mthiyane whether you like it or not khona oyedwa kulabantu bathandayo ngoba phela wena uzoba caught in between ngoba ubathanda bobabili kodwa yazi ukuthi vele khona oyedwa ozolimala so at the end of the day zama ukuthi ungathatha ama sides but at the same time menze upartner wakhe afile angathi kubantu bakini uyamdefenda mase uthi seninobabili umthethisi okay ilapho ke and dokotela kashongo ukuthi wesifazane so both wena wesilisa noma ngowesifazane siyaqhubeka 0861596596 nawo ke nama comments kwindaba with Alex on Facebook i-conversation yethu yaqhubeka akhona ke nama comments engizoya nje kuona just kwafunda njengoba nawe usho and then usli uthi lento iqala ekutheni ubajwayeze ukubaphathela izinto
uyabona and ubanikeza abantu laba basekhweni oplastic ukuze bakuthande uma ungasakwenzi lokho inkinga ke yaqala lapho ngoba babesakufuna wena deala nalomuntu oze ngaye once wathandwa umndeni wakamfana kuyaqala ke konakale ngoba yena uvele akujolele kodwa kuthiwa unjonja lokho phela and it's part of iculture yethu ukuthi uyayenza phela lento unjonja the only thing where iba inkinga leyo nto Mthiyane sekutheni uma suzenza izinto in the long run nyuma ukuthi usebenzisa imali yakho bazitshela bona ukuthi vele usebenzisa imali yabhuti wabo anyway yes usine ibhlungu leyo nto ngoba bangagcina ngempela sebenza imizamo yokuthi banihlukanise and umendi uzothi usuke ungazilutho if ifamily yakamuntu wakho ingakufuni basihlukumeza abantu mina I dated my high school sweetheart for 10 years wazolobola ngonyaka wesi-11 ayike ngibekezele and ended up being diagnosed with a depression because of izinto bebezenza to show how much I was not welcome kwifamily yakhona I had to choose myself and ngayiqeda lezo zinto iwest party ke was ufiance wayezwa ngoma wakhe engezwa mshini ngokuthi aone eyakhe indawo all right and then umbali mina ke angihlangani nabo ngoba ngilethwa ngayibona kodwa ngenhlanhla ngiyathandwa ke mina emzini wami umamezala wami washo kahle ukuthi akafuni ngeexperience impilo eyayiphilwa uyena right and then bese kuzoba khona another one subconscious J uthi you don't deal with them keep your distance and do your own thing. Don't invite them when you are hosting a party or event. Don't even attend their functions too. Yeah, in a way, got because lapha you hosting a what your friends and uzobushaya ivosho so manje ufuna babone your other side. Kodwa manje kanjani? Well, you know Mthiyane, it's different. You know laba babhalayo lapho babhala ngesingisi. Ngiyezwa babhala ngesingisi nangesilungu. Thina sabantu Mthiyane, you know, number one kunezinto ngeke uzenze you know as umndeni if kuukuthi kunomcimbi imndeni yoyithu needs to be told ukuthi kukhona leyonto and assuming ukuthi umcimbi wekhaya it can be even a birthday yengane you know but you need to involve abanye you can't ngoba the minute suthi awuba memi sokuqala inkinga ke lapho ukodwa nje lokho uyabona because especially now ngoba post ithombe nama videos ku WhatsApp na ku Facebook exactly sebeyakhuluma bebodwa lapha yana ukuthi how and besides khumbula ukuthi lo muntu othandana naye wena uyabafuna laba yana ngoba phela bakubo nazoke sikhuluma le topic namhlanje awuzwani nabantu kumbe wena ongabafuna abantu ba kwalomuntu othandana naye noma ibona bangakuphiwe wena iyona topic yethu namhlanje ngiku ngizodotela ngifuna ukupronounce leli gama leli Anonymous? Hello, Nindani. Is it right when I'm John? Ngiyaphila. Anonymous lo eMaritzburg. Sure. Ngiyathinteka nje kakhulu le topic because I recently got separated from umshado wami wa 10 years. Wethomyeni wami la ngizondwa khona emzini umamezala nje basically wayena kungibiza ngesikheberese saseMaritzburg you know esofuna imali zendodana yakhe so I think it goes along as well with the status sokuthi indoda imele mina ngisebenza kuma dealerships eimoto kube ne impression engathi ngizodla imali and all of that so kwahamba nje umni wami naye wagcina segengapha with his family mengabe kunama conversations akhona abandakanyele kube khona ukuba azokusho okuhlekwe about something so I relationship yagcina ingalunganga because ifamily and friends babe sebengenelile kuyona yonke le relationship yethu ngagcina sengibona ukuthi hayi enough ngasiya kanjalo so ifamily nje does impact a lot emshadweni and iziyaphela izinto ngenxa yayomamezala more specifically Yes sithando sami awungitshela senihlukene vele or nikwi process sesihlukene vele it went on to being indoda igcine isiba aggressive bakhona point la igcine ngikhomba khona ngesibhamu for into engekho nje ngabona ukuthi no lo muntu ngikhomba ngesibhamu wakhuma kuma threats continuous so angivele ngishiye kanjalo yonke into
Yeah. Okay. So ngabantwana abathathu nje ababili they passed so kusele lo oyedwa ngagcina sengithukeka nangaye nendoda nayo isiqonywa yazalisa ngaphandle amantombazane phone me bengitshela ukuthi bazile neingane eziphilayo since ngizale ifayo zodwa. So it was quite a traumatic experience. Look, Thanosam, I think right now low corner you need to work on you and mhlambe kube wena who gets counseling so that you get over and forgive yonke le drama ne trauma eyenzeka kuwena, not for them but for you. Ngoba unezingane eziwu2 that you still need to grieve for, but ungakuthathi so much ngokuthi indoda yakho ibingakufuni isayida nabantu bakubo. Men grieve differently, sithandwa sami. Nabo lezi ngane ezimbili zenu ezashona nazo bekweyezakhe. Uthola ukuthi yonke lento ayenzayo yena indlela yokugrieve but akakwazi ukukhala njenga nawe akhumbule into zama birthday kube njani, but wenze ezinye izinto zokukhipha le anger nobuhlungu. Agcina umuntu oclose kuyena angakhipha lento kuye aziyo ukuthi unezwelo the same ngoba le ngane ezinzombili ezikhiphela kuwena. So I mean sinhlukene manje, but I would really say do you fix you, but ubaxolele nabo for that involvement in your pain. My pain, ngiyabonga kakhulu. Thank you for sharing a story sakho sisi. Sorry. Ngiyabonga kakhulu. Indaba Kakasini, let me share with you what happens. Kunendlela just communicate ngayo here as colleagues. So now producer wami uphakamisa the finger lo mncane ubhekisa ngakumina lo pinky one. So manje uqonda ukuthi angiye ku line 1. So manje ngiyaxaka ukuthi ngoba phela sikhuluma ngomdavazo sekwenze kanjani manje. Fazi ngani? Yabo. Uthi hey usho ukuthini manje noma mhlambe umuntu phela uthuka ngesici sakhe, you know? Sure, Anonymous, Amlazi. Welcome to Kakasi. Someone? Anonymous? Oh, okay. Yenzeka kulolu hlelo ufike benesibindi but mase kubizwa igama lakho uvela ushaya uvalo nje, okay? Give him or her last chance. Yes. Anonymous, welcome to Kakasi. Hello. Uthuleleni ngoba ngiyakubiza. Unjani baba? Wethuleleni. Usuke wezwa ngithi Anonymous wakhohle ukuthi ngisho wena. Yes. Oh, sorry. Oh, all right. No kezwakala ma. Nansi indaba ejulile. Siyaphila no Doke. Wena unjani? Ngiyaphila. Ngisemhlanga ngidito ukuthi ngisemlazi. Oh, vele umhlanga nomlazi kuyafana vele. Yes. Yes. Oh yes. Uyawuzwa lo yes ongenayo impilo. Lokile. Sure Anonymous emhlanga. Yes kuwena. Okay. It's okay ngithinta ngikhuluma namhlanje. Mina ngishadile but umnini wami sekwashona. Ushona ngo-2014. Uyabona inkinga yami bebu right nje kuqala umnini wami esekhona. Athi sekukuthi nene wayekade ethathelane umuntu ongenalutho vele. Uyabona nje indlela asebengitreata ngayo manje ayo sisi nobhuti ba right. Inkinga ikumamezala wami. Kodwa mangabe benza izinto kufanele ngibe khona ngenze yonke into nkotize. Uyabona nje ayikho into ebuhlungu njengokuthi abantu umuntu wasemzini angakuthandi. Ngalesikhathi lesi kufanele ngabe banginika ngaso uthando abasanginikeza uthando. So fayele ngihleze ngikhala ngifise ngazi ukuthi ngangcono ukuthi nomnyeni wami usekhona. Uyabona nje zibaningi izinto abazenzayo basondeza kakhulu nengane angisho ukuthi bangayisondeza ngoba nami vele ngiyayisondeza but nothando esebalikhombisa einganeni umnyeni mayithole ngaphandle selu more than lezi zami ingane. Iba ukwazi nanokuthi anikeze ingane lezi imali phambi kwalezi zami angayiniki lezi zami. Aw. Yeah. Okay. Doc? You know Sanosam ncese kuqala about iloss emnini wakho ne? Okay, ngiyabonga. You need to know ukuthi no umnyeni wakho besenishade how long or nazana isikhathi singanani? Besishade 7 years. 7 years and then ube neminyaka emingaki yena?
ushone ena 36. 36, okay. Uyazi nsithando sami wena umazi 7 years and le pain ozwayo is because you've been with him 7 years. Can you imagine unina omazi 36 years ukuthi what kind of pain yena she is going through ngokuthi nayo walahlekelwa indodana yakhe? Yeah. You need to at some stage now akasekho vele lo muntu enimbangayo nobabili kodwa nawe wehlise your own pain ngokuthi uzama ukunderstanda ukuthi lo mama umaze lo muntu for 37, in fact 37 years ngoba kuno 9 months uyengaphakathi kuyena engaziwa umunye umuntu. So her pain is also just as much as yours, if not even more. And mhlawumbe naye it's her way of ukugrieva logo lento ayenzayo. Yabona ukusondeza izingane zakhe ezinye ongazalile wena indlela yakhe nayo umama yokusondeza ingane yakhe ngoba umuntu amkhalelayo naye is the same person omkhalelayo. Manje nobabili nifuna into eyodwa nikhalela into eyodwa kodwa nema opposition party. Yeah. And I really wish ukuthi kube noyedwa phakathi kwenu ozokhula enough ukuthi azehlise ngokuthi ni connect for him ngoba naye lapha ekhona uyanithanda nobabili manje if kunokuxikizisana phakathi kwenu kumenza le jeqeze ebheke emuva ngabe uba nokuthula le khona uyabona. So I really wish kuwena futhi ezumakoti ngoba wafika kulomuzi ngoba uzokwakha zama by all means ukuthi niduduzane nomama you know ngalomuntu ubokwazi futhi anyway ukuthi in life sithandwa sami uma indoda ishonile the first suspect kuba umakoti you know even if abakushilo lokho kuwena even if abakushilo but iba khona lwaqhifi you know ukukhumbula ukuthi mhlambe ngilanga wakwemphatha kabi njani but indlela nabo yokukhiphela kumuntu abamaziyo ukuthi naye uyamthanda lo muntu. Okay ngiyazokala yebo ngiyabonga Dr. Khaba imancane before uhambe ke doc ifamily ama siblings aka husband bayamphatha kamnandi umuntu oyinkinga nje mother in law ayikho indlela yokuthi omunye wabo ayinto njalo sisi uthena bona banankinga. Yes and uyazi ukuthi nebut Alex even asihle nalanga ndawonye sihlukene ngezindlu ngoba ngakha eceleni ngiphekelo kuyakudla lokhu engazi ukuthi kuyi-best yakhe uyakuthanda kakhulu ngimhambisele uzodudulela lapha phambi kwami ngangcono mangabe mhlambe ngizothi mangabe sengihambile abesethi ingane zikubeke noma zikudle. Kuba buhlungu kakhulu mangabe sengibeka ukudla phambi kwakavela kududulela. Ngiyazi thando sami again ngizokutshela ukuthi ngiyakucela nje makoti ukuthi uzehlise wena because also awazi ukuthi yini enye ayaziyo or ayizwile yena. Okay even nangawo ungathola ukuthi ngoba lezi zinto ziyenzeka uthola ukuthi ubhuti masengasekho kunomuntu ozoza kuyena ukuthi hey umakoti mase emsebenzini kunobhuti esikembona ehleka naye uthola ukuthi akasakwazi ukukutshela liyona leyo nto njengomalukazana kodwa kunento ebuhlungu nangaphakathi kuyena angakwazi ukukutshela yona. So ngiyakucela nje sona sami ngikunikeza ijoke wena take the leadership role ukuthi zama ukubonda irelationship yakho nomamezala wakho manje ngoba nobabili niyadingana. All the best. Ngiyabonga Dr. ngibonga nabutala. All right baby girl. Siyabonga kakhulu. Yabona ke lokho kwenzayo dokotela kuthiwa ukwakha ikhaya ngoba if ungasekuthiwa ngempela sithatha ngeanger akangifuni nama ngimfuni. Kulula ukuthi kuthiwe nje hayi no hayi lo muntu usekukhombisile so you are trying to build ngoba ngisho kungathiwa uyaqhubeka nempilo uneyingane zala ekhaya. But yini abanzima doc ekutheni ama siblings ami emazi my parent how evil or indlela actor ngayo but bangam confront bamkhuze bayam understand sebephilena isikhathi eside but bam understand bavele bathi awusiyamazi vele umounje yebo into enjalo yes which means nayo umakoti akam understand kuthi kubezinya sure 0861596596 Bonoza a great town. Sanibonani njani msakazi?
Sikhona mfethu oqala nje sicela uxolisa siyazi sike saba nenkingi ukuthi ikakasi belingangeni kahle lapho but njengamanje hayi lingena ke number 1 89.1 naku 88.6 angithi ya kona ngeke ngathi kuba nenkinga nakho siyexolisa selingena shiqe manje ya utothola kamnandi ke dokotela sure azisho but nathi no ndaba dokotela wami ngiyabonga ukuba khona kulwahlethelo wena msakazi wami ngiyabonga usixhumo dokotela ngikhuluma nawe nje ngisekubhanqeni ngenxa yalo uthando lo lasekhweni ngibe nobudlelwano nomudadewethu ojinga uma wakhe uyinjinga kakhulu eThekwini ngathi uyaziwa nje ngemdalulela uma wakhe uyinjinga yebo uyaziwa eThekwini okay uyaziwa so saba nobudlelwane ke masiba nobudlelwane nami ngangizama nje umuntu obhadanisela khona imizamo engayizama ukuthi nami ngigcine nginobudlelwane naye yeah so manje uma sekufanele kube khona ngoba nemali ukucela ngangizanywe wena udadewethu ukuthi ngihamba ngocela ekhaya uma nami ngiyabhadanisela ngokuthi uthola uthando kuyilona lo alifunayo akafune umuntu ophezulu nje usho wakhe uma ngabe ngiqhubeka nothando engihlukumeze kakhulu ngoba masifaka iphuma usuku lomshado asaphuma usuku lomshado uma wakhe uyamthabisa wenza yonke into kanti futhi bangithatha noma kunomcimbi ngimenyiwe kubo ngikhishwe inyumbazana nje uboti khona osaziwayo mina sengumuntu nje ngibona unama ngisekho right la okukhulu kakhulu nakho konke ngesikhathi usesengiboleka imoto angazi bayichecka ku-tracker bathola ukuthi wathi akuthiwa imoto ngiyintshontshile watshela ama-security ngashawa ngaboshwa mayesesho usisi ukuthi hayi imoto uyayihamba mina kuthiwa kathule manje ngizulelwa amanqe ukuthi mhlawumbe ngenzana noma yini ngoba khona abantu abangifuna ngabazi yo senkingeni bot enkulu ruma wakhe uyazi but I think into ebalekile oyishilo kona konke lokho kushilo ukuthi kunjalo untombazana ukhetha wena ngoba ethi akabafuni labantu abanezimali abanjani abayinjinga but ufuna yena umuntu onjenga nawe omnika loluthando leli omnikeza lona uzungalinge kushintshe lapho ngoba kuwena iyona into ekwinisayo leyo kulomuntu ngoba kunjalo yena ukhetha wena abakubo yes njengoba deshile ekuqaleni ukuthi uma kuze emalini na ku status abantu bomndeni walomuntu othandana nabo naye always bazoba nenkingi mebebona ukuthi wena usezingeni elincane kunaye but uyazini hlazana wamshada senizinga elilodwa ngoba sinomuntu oyedwa so wena bambelela kulomuntu omthandayo ungashintshi lapho ngoba walalela labantu nento abazishoyo bakubo uzogcina sushintsha ubuwena mase naye kuzolahlekelwa ithemba futhi kuwena sekufika insizwa dokotela zasho angihlukana nalomuntu so akusaqhubeki lutho ne sekuxhuma lodle nameza kumina sekuyasokolisa uyantshontsha manje umucabanga yini indaba bengakufuni izinga lami liphansi kakhulu okay but umuntu wakhe uchoose yena yeah so uthini ke Dr. Lesimo la isethi khona manje uthunyelelwa ama security guards uyamuzwa enovalo lokuthi manje impilo yakhe ayiphephile well obviously leyonto into esidinga ingalo yomthetho also you know ukuthi angayithola protection order ifebazi labantu ukuthi bawubani ngoba bamthreatenisha into sekufunekela manje leyo ngoba kushuthi naye usisi bamthreatenisha naye at the same time uyabona sure. Unless if ukuthi ubhuti ayikho ngempela into ayenzile eyenza ukuthi labantu balomndeni bambone a threat sure uyabona but ke again kukuyena nayo intombazane ukuthi really ikhethana mhlawumbe bayazi kuba ukuthi wazicela intombazane and ngikutshela iqiniso nje anonymous leyonto emndenini womuntu wesifazane ihlebo yaphoqa kakhulu ngoba ba expect ukuthi wena namandla akho yizo uzozibonisa ukuzimisela kwakho ngokuthi uletha amandla kodwa manje uma imali isunikezwa yiyona intombazane ukuthi ayicele that's why bengakuthathi serious iqala lapho lento abakuthathi serious sure into ngeke uzu understand dokotela ekutheni uthando luyinto enhle kanje beautiful and everything but make kwathi chezo duvele futhi luye kuma extremes ke manje ke I generally say uthando is a very strong emotion Mthiyane kuyimizwa esindayo ne strong so whether lo muntu othandana naye ngesikhathi nithandana ku strong menicasukelana futhi ku strong ngokuliwa ku strong because egcineni uthando lolu luyi strong very strong emotion sure lo hlelo is not suitable for ingane sikhuluma la ngendaba yokuthi
ikhona yini impilo kwi relationship where abantu bomthandana naye bengakufuni ningazwani or wena ongabafuni? I yet to hear from someone ozothi yimi ongabafuni because of 1 2 3. Yes, we are victims, but sometimes we perpetrate these things. Talk to us uzoba anonymous anyway. 0861 596 596. NginguJacob Zuma, isikhonze kakhulu indaba esikhulunywa ngolimi lwakithi. Ilalele indaba kanye noMthiyane. Ngilalela njalo nje ngizwe ukuthi indaba zihamba kanjani. Sithemba ukuthi igagasi lizosithwala ize sibeke la siya khona. Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Right, 0861 596 596. Catch this show kwi-app, i-recording yakhona namanye ama-shows esesike sawenza previously, and uyibuke na kwi-YouTube channel on Gagasi. Ngithatha-ke u-Anonymous now, osifonela from Clermont. Sawubona Anonymous? Hello, sanibona Mthiyane njani? Siyaphila, kunjani kuwe? Siyaphila bhuti, ngibekele noma umthembu la. Yebo baba. Yabona Alex lodwa benikhuluma ngalo kakhulu mina oluthinta ubaba wami lonto wasichazele ngawo siyani into yamenzekela ekhanda intombazane kube ngamfuni wagcina sebeyishelela umuntu wagcina sekuliwa siyani kakubona manje nje akubhekwana nalabo bantu. Okay, so ubaba wakho wayekutshela ngento eyenzeka kuyena? Yebo, yes. Kwakuma wakho noma kwakwenye intombi? Nokwakwenye intombi ekade imthanda before kufika. Kodwa ke lalela-ke kuwena leyo nto yakusebenzela ukuthi abamfunanga ngoba angabazange abe noma wakho ngabe nawe. Yeah, kodwa manje yikuzwe sobuhlungu mama lonto. Umuntu mengenalutho akufanele abantu bakusebenzise lokho ukuthi akanalutho. Yeah. Uqinisile baba kodwa lokho okushoyo into esithi ama values ukuthi into kumele ngabe abantu indlela kumele ngabe abantu baziphethe ngayo, but iqiniso sesiphila emkhathini wemali manje abantu imali sebeyenza into enkulu ngaphezulu kwezinye izinto. So yebo ku wrong ukuthi abantu benze njalo, but kuyiqiniso nje okufanele ulazi nawe mfana nami usamncane ukuthi imali it matters and abantu bazokubuka futhi ngendlela ethize whether ungukuthi unemali or awunayo yini. Yeah, kodwa ke manje what if lo wesifazana akuthanda khona ungenamali bathi akathanda umuntu onotho noma engamfuni. Nazo ke bona ke wena ke mokunjalo thanda yena wena nakhe relationship yenu nobabili nikhohlwe yibona. Right. No, isukela I think usaba nalento le okuthiwa umkhokha. Kushuthi ngoba yake yenzeka kubaba so izophinda iyenzeke as well. Indaba so which means yena kufanele he must work very hard to make sure ukuthi akabhekwa ngalokho. Absolutely. Anonymous, may respect. Ngonani? Yes, Anonymous. Ninjani? Siyaphila kunjani kuwena? Ngiyaphila nami. Yes. Hey, nazi nasithinta isihloko. Ngishade at the age of 26, sizwana nomamezala. A year after ngishadile, umama wangijikela. Wenza nomama. Yonke into ebengiyenza ubeyibheka, akakhulumi nami, uyokhuluma nomkhwenyana wami. Uze kwazi kwafika to extend ukuthi ubizela i-family meeting ngingazi mina, wabiza abazali bami bafika wangipenda ngisho husband waye fighter noma wakhe. Okay, vele my parents will protect me. Kwathiwa angibuli ngize ekhaya. Uma sengisekhaya sekubuhlungu futhi manje ku-husband. I spent almost 6 months ngihlele ekhaya until azabuya zokhuluma nabazali, made promises ukuthi ayisizophuma siyozitholela indawo yethu. Because I think my mistake was uma wakho semdala asihlale ekhaya ngaphumi. Yeah, here's a question kancane nje sisi ngiyayizwa ipain ukuthi lento ayikadluli. Babethi wenzeni kuze uhlawuliswe ngokuthi go back home? Angimlaleli, but the main thing was ukuthi if ngipheka ungifundisa indlela yokupheka.
umamezala ngakudli but Alex because uyaxabiselwa yena the other family members kudliwa nje the normal food yabo so she'll come and complain ngokudla lokhu angakudli yena yabo but angisuye umuntu pendulayo but my facial expression will tell her ukuthi ngizwana lento ishort yabo omshubisela kahle hle yeah so umamezala loxabiselwayo njengomnyeni wakho okay umamezala okay imake sithandwa sami bekwazi kwafika ekutheni ke bagcine decide nomamezala ukuthi asidivorce sithema sesidivorceile sekubhlungu ke manje sekuyazwela he wants to come back it's been 5 years sihlukene but still now usafuna ukubuya angikwazi because ngisithema sesidivorceile abazange bazibaye ekhaya kuyo report ukuthi hayibo nazi ingane zenzakalani nani so I'm telling him ukuthi take your family go back ekhaya niyokhuluma you can't do that sure imake sithanda sami in all fairness if sendivorceile wena suphinda kina ngithi wena ubaba wakho akayingane akugquba kuphindise khona athi yini kwenzekeni nangi ngibontombazane yami ibuyize ekhaya but doc they understand mina my family frustration ukuthi why bona because bengihlala nabo ikuphi bona lokho kubahlulile because bebekwazi ukuthi nina bababize uma kukhona something wrong engenzile angenzanga lutho ke this time eyenza ukuthi aza decide ukuthi as divorce yeah sana sami ngicela ukukubuza nali iqiniso wena are you happy manje njengoba suhlukene nendoda yakho because of abantu I'm at peace manje but eqaleni ike yangihlupha kakhulu yeah and generally when umuntu says that peace it means into akuyona into abayikhethayo kodwa bayayivuma yes ngisamukele simo ukuthi I can't go back okay so second part nje kadokotela same questions asked differently usamthanda wena I'm not sure okay that's sure. A yes it's a yes it's a yes but ipride yakho ngeke ikuvumele ukuthi uthi yes look sana sami again it's never too late umuntu wakho if naye ekufuna musukuba nepride neego yokuthi ujabulela ukuthi uyena okufunayo ngoba one day uzoyeka ukuncenga yeke ukukufonela ngoba usothole something else and it will be very hard for you ukuthi ulithole lo thando back ne trust so abafixe eyabo ezithandana ngoba vele babeqalene asisho ukushadanani but fixeni mhlambe nje nike niqale phansi nijole nje futhi again yeah and they don't have to know my family members yeah good luck uphinde usitshela usinike feedback here hey okay thank you so much all right sure yeah. you see mase kulesi stage dokotela kufanele ukuthi umuntu abe matured about it ekutheni if usebuyela endaweni sewufica something engakona umoya isikhathi sesibeside kakhulu nje yeah sure Mngomezulu edandi njani dokotela sure bongani hayi siyaphila man nginenkinga njengale mina asuke ngathrow i-breadwinner bisho lami la kibo i-breadwinner for into enzala ngathi mayimshada vele kunabafana kubo lapho maye ngazi mina uribe badepende kuye kanjani baqala inzondo lapho yabo inzondo eqhamuka kosibari bakho na iyoqhamuka kosibari umama beyara uma wakho ushonile last year so uthe mashona umama ngaqala lapho kunothisa nje ngomama beyakhavwe yimi yabo endabeni zokungcwatshwa into njengaleyo yeah so waba responsible look you know kubalekile ukuthi even ngoba nabo obhuti you know ubhuti wentombazane bathatha irole esibili njengobaba kubona so bayabheka ukuthi intombazane yale ekhaya ithandana nobani uzofunana umenzana umphethe kanjani so kubhuti yena lo ukuthi akaprove kubona ukuthi uworthy if ukuthi usisi unemali obvious bazoba nenkinga bebona ukuthi ubhuti wena uzele imali kuphela so just prove them wrong over time you know prove them wrong wenze into so that ba feel comfortable ukubona ukuthi uzimisele ngodade wabo and uyamthanda futhi sure izoba itopic ngokwayo all right we have my voice notes as well I always invite you to give us a feedback after so uye ku Dr Mthembu asithathe la ngaya ku Dr Mthembu uDr Mthembu wangamchazela ukuthi nginekhanda elingapheli elinhluphayo lehla ngaka left
nokuthi mangisukuma amadolo abuhlungu ngiyawuza umehluko kakhulu ngilonga ithola treatment. Ngibuya okay ngwala eThekwini ukuhlala kodwa ngisengahlala eUnited States. Ngifike nomyeni wami sinenkinga yokuthola abantwana sishade iminyaka e5 singakwazi ukubathola saza ngoDr Mthembu through igagasi sathi asike sizoyizwela thina ukuthi ekhamba kanjani. Wow, what a wonderful staff. Bonke nje from the beginning to the end basiphethe kahle. Nama treatments akhona sangena emshinini heyibo. My name is LJ from New Jersey, United States of America. How did I hear about this doctor, Metalucia? I heard about it through my wife, who is from Durban, South Africa. The experience that I had with the doctor and the staff was amazing. She made me feel comfortable that everything will be fine and will be worked out. And the staff made it easy for me to go through each procedure. So I am excited. Okay, wow. Hey, usulapha no Donald Trump manje. Ngiyakutshela wena sisiyakoPutin. No, siyabonga kakhulu a good feedback. Lento inikeza ihope ngoba sonke siyagula. Sekuthiwa isihlule bonke abantu, so this ikunikeza ke ihope. Siyabonga kakhulu. Dr Mthembu utholakala kanjani? Dr Mthembu useMedilution, uzilo waseMeliketi Medilution. Yeah. Number is 031 765 8475. A cell phone 061 4622 kanti sikhona nase Richards Bay inamba yethu 035 760 1569. Siyachatha siyaqhuma sikhipha inyongo strain acids clean izinso yonke into nje nomzimba wonke not just ucansi nje by the way Mthiyane. Yonke into nje. I'm a medical doctor before I'm a sex doctor. We forget. Yes. Sure, siyabonga kakhulu after itopic ejule kanje and mhlambe nina beniseke stage sokuthi is sensitive but ucabanga lizoqhumbusile thini lizovuka ibhekodwa. Oh yes, it has to. It has to. Yes. Okay. It's a freaky Thursday today. Ngizwa kahle. Indaba was produced by Mr. Pelele Nsusa. Siyabonga. Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Indaba. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Nazo zonke indaba zabasha Indaba